Sesingamane sivikelane uma singamadoda simelane noma ngabe omunye wethu asephutheni. Kodwa iqiniso lithi kukhona amadoda enza izinto ezimbi ey'shaqisayo. Umuntu izingane yakhe ithi umuntu ongubaba ngiyamzonda, ngiyamnyanya, angimfuni ngoba abantu ababobaba banamanga. Ingane isho njalo ngoba ubaba wayo uhlale aqamba amanga ngaso sonke isikhathi, uhlale enze iy'thembiso angayifezi. Umuntu ukuthi nje kunguDisemba uvula amabhodlela abizayo, akahlaliseki, ubuye ekhaya ngokuzoshintsha, kuze kusho ubaba wakhe ukuthi hey ndodana, phela wena wathembisa ingane yakho yalamakhaya iy'mpahla zakhisimusi ney'mpahla za-New Year. Kanti ziphi ley'mpahla noma soyinikile awukangitsheli? Iy'ngane lezi zithanda ukugqokela amaholide, thina sikhule singayigqokeli lento futhi nje ngizombona amalanga asekhona. Athi angabona umuntu omdala ukuthi ubathe uyakhuluma indodana yakhe imshaya indiva, avuke ekuseni umuntu omdala emall engaseduze, afika athathe iy'mpahla athengele ingane yendodana yakhe iy'mpahla zakhisimusi neze-New Year. Nakafika ekhaya uthumela iy'ngane zamantombazane zala ekhaya ukuthi hey, aniyomikisa nazi iy'mpahla kuleli ekhaya umzukulu wami azogcokela ukhisimusi no-New Year. Lapho ubaba wakhona ufika njalo ekuseni kuze kuphela uDisemba. Kuyothi bese kuphela uDisemba-ke aphinde futhi acele kuma wakhe imali yokubuyela emumva, soyaboleka athi uzayiletha ngokuthi uma wakhe akafuna alahlekelwe umsebenzi, amnike imali abuyele eGoli. Nakafika eGoli unembeza soyamshaya, uphinde uyafona, angahlushangwa umuntu. Kungekho umuntu othe akafone, afonele uma wengane athi ayinike ingane ifoni. Hey baby girl unjani? Ngizokuthengela amakhavu yezwa. Tshela uma wakhe angakuthengeli amakhava kumina. I-uniform uphelele. Awu nengane phela yathola iy'mpahla zokhisimusi, yazi ukuthi ubaba wayithengela iy'mpahla zokhisimusi kanti ley'mpahla zathengwa ngugogo wakhe. Hhayi, ngizokuthengela konke, khuluma yini oshoda ngako? Ingane ithi hhayi anginaso nesicathulo sesikolo, ubaba uma angangithengela nethafisi, angithengele nejezi lesikolo neshethi elimhlophe nothayi, ngiyoqala esikolweni esisha, ngingawajabulela amakhava. Ngizoyithumela zonke lezi zinto yezwa, ngithumelele ne-500 yokuthi ukhere inyanga yonke uyezwa, uzophatha imali wena esikolweni uyezwa. Yebo baba ngiyabonga. Uheba amanga ziyothi ivulwe iy'kolo njengoba nje kunguJanuwari nje manje. Ingane seyaboleka ifoni ebanganini bayo, iboleka ifoni kuma wayo, ifonela ubaba wayo. Ubaba wayo akasabamba ama-calls. Ubaba wayo kusengathi akasenza iy'thembiso. Nale y'thembiso azenza kuze bekambuzile, ukuze bekamcelile ukuthi athembise ingane zonke lezi zinto zamakhava, athembise ingane i-uniform, ingane seyiyoba ne-stress esikolweni. Uma wayo bekazi kahle nje ukuthi hayi ngingedwa kulento, ngizobhajetha kahle, lokhu ngizokwenza ngenyanga enje, angeke ngikuthenge konke ngoJanuwari. Kodwa hhayi ubaba wengane uheba amanga. Uyothi la kayibamba khona ifoni akhulume nengane, ingane ithi hawu phela isikolo sesivulile and manje anginawo amakhava, isicathulo le thafisi ongithembise yona ngatshela uma ukuthi angasayithengi ithafisi ngoba wena wathe uzongithengela bese uyayithumela ngapha. Athi hhayi lezi zinto ngizithumele namuhla ekuseni. Hawu baba, ngisithumele namuhla ekuseni, hamba kuteksi i-JHQ isuke eGoli, i-number plate igcina ngo-GP, uyoyilanda eDandonal number 1. Uthi uthunywe ugiven ubaba wakho ukuthi uzolanda iy'mpahla. Ngiziphathisile lezo y'mpahla, ngimnike nemali u-500 engakuthembisa wona. Ingane iyohlala erenki ilanga lonke, ilinde iy'qathulo namakhava ne-500 enika udrayiva. Isole ibuza abodriver baserenki ukuthi i-JHQ egcina ngo-GP ingabe leyo teksi sifikile? Bathi hhayi cha, leyo teksi asiyazi. Isuka kuphi? Hhayi isuka eGoli, ubaba uyiphathisa amakhava ne-uniform yami nemali. Ngicela ningibukise yona. Bathi bodriver uhlale lapha. Babuke emabhukwini, bodriver ngokuhlukahlukana kwama-association aserenki. Bathi hhayi kuze iteksi eyi-JHQ ebuye eGoli namuhla.
mntanami hamba ekhaya. Hamba ekhaya ngoba lento ilindele la ulindele ubalwa lapho isikhathi sebo 5 ntambama ingane ifike ngabo 11 etaxi rank izolinda itekisi ebuye egoli ephathiswe emakhava lawo manga ukuthi uphathisile izinto ingane beyibuza nje ukuthi kahle kahle kwabe sekwenzakalani baba ngoba wabe sawusatholakala efonini kanti manje isikhathi sokuthi ngisebenzise lezi zinto owangithembisa zona sezifikile aphinde aqamba amanye manga uhlala aphilela manga uma mangakhe nezithembiso zakhe zingavalwa ngabazali bakhe gcine zingafezwanga.